Uhamba nini ekhaya bhuti Bonkosi? Because manje sengicekile and akona oqala bhuti Bonkosi ukuthi wena lapha ekhaya kwaMkhize, hayi kwaNdwandwe, hayi kwaZwide kaMkhize. Wena ufike uzoshaya imithetho yakhona manje. Abangani bakho bhuti Bonkosi bayafika lapha bedakiwe bezoba ngomsindo. Ndwandwe, Zwide, bedakiwe kwethu lana indabafo wakho laba abaphaphayo. Bazoshintsha umthetho wasekhaya wena ekuseni uyavuka uyachathwa uyaphalaza laphana uyaphetha ipeti zakho zigcwele ema-toilet manje lapha akuphetwe ekhaya wena uzofika uzokwenza lento leyo uyaqhuma unenza amalada kanoma amalada noma iy'tini lezi ngebelani yaphi emzini yabantu. Ufuna ngiphendule? Ngicathisi lapho bhuti yami ngicela uphendule. Okokuqala nje mfana, ungaze ngizongihlambalaza phambi kwezwe kanje. But kade nganikhuluma nani nosisi. Kade angikhuluma usisi akangizwa nje ngivile kuthiwa angiyokhuluma nawe angisani umnumzane walapha niyona kuphela mina into engifuna ngifuna ngizobrainstorma angifuna ngome ngikhuluma uhlezi izindawo ensango mengikhuluma ngithi niyenza kanjani into ekhaya awuyibhemile kwemanje Bonkosi ngithini kuvele enze kanjena ke bhuti uvele enze kanje bhuti Bonkosi ba uhamba nini ekhaya labafu uzongibiza ngosibali ongalobolile ozokipita uzothi usibali. Okay, mawuthi ngimncane impela kodwa hayi ngumfana omzulu esisula asikho kanjalo ngathi indoda omzulu asikho kanjalo uzokipita into emngakhe washona yena ubhodi uhlala lapha wena uzoshintsha imithetho uzongichomela ukuthi umuzi uvusile ngama-aluminium wathatha ongcono lama-aluminium sihlukane ngiqale phansi ngiyishizelele ngoba ubona uzoba yibhadi uzofika uzoshintsha impepho emsamo eminye imizi ngizolala ekamereni lababa noma niyangikhipha mina ekhaya nithi angilale ngaphandle la ohlala khona amathuluzi uzongena wena la ohlala khona nobhodi nibeke khona hayi khona uyazi wena ukhulumisa umngane sekumngane lokho okukhona kini ubungavuma yini kini kufika abantu kini bezothi Mkhize khabazela bungavuma wena kini umngane lobo okukhulumayo ngoba awuyazi injulo yempilo ukuthi iqhamukabe. Okay ngicela umkhanyisele mawuthi umngane lobo injulo yempilo ngiyakubona ngathi uza kahle uza deep ake usithathe usibeke because njengamanje mina ngisahamba nobhuti because ngiyayizwa into ayikhalelayo ukhalela ikhaya lakhe so mawuthi wena uza nokujula awungithatha ungibeke ngizwe ukuthi ujule kangakanani. Uyazi ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngane kama so bagcina sebengasayifihli into yabo ke sebeyenza nje nesesazi okay bayajola umama lo wamuva in umngane kama so nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu okay besimthatha njengomamncane ke besingenankinga naye so into engibukayo uzoshintsha la ekhaya uzama ukuzoshintsha yonke into umana ke emva kokusashone kuke kwanemali zakhe ephumile lezo imali lezo wenza isefungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa mina kuze kube manje angifundi imali bayazidla uma mncane nobaba utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ekhokhayo bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kamasho uthende no wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu ehleze engigadile ehleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowaba bengazi ukuthi wayephi mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe manje wagcina eshona ngendlela yashona ngayo imaki futhi nje wena mfana yona into engibizele yona le into engibizele yona le no phela kahle nina ngithenje mina nivuka nje nabuza nje kunina ngimoshela kanjani usuku yazi ngimoshela isikhathi kanjani no mfethu ungasizwa mfethu kahle umthetho mnangu umuntu engifuna ukuthola kuwe lempilo kahle wena ufunani yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona wena umsanganele ngibizela wona iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama-feelings abantu la no mfethu ngicela ungizwe kahle umthetho khona ngizokwenzani mfethu ngicela uwehlise umoya ngizokwenzani lalela mfethu lalela ngicela uwehlise umoya mawukuthi wena awuyithandi lento enzakalayo kwayona le episode singayidlala nokuyidlala ngoba soyidlala ngemvumo yakho kuphela wena nje ukuthi wehlise umoya umlalele ukuthi uthini bengangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi imake mfethu okwazi ekhaya okwazi wena ekhaya uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena uzokhuluma nami wena emve ubungxixhe black wanqanqa nami ezingubenda kwasandikrekhelwe ngamathambo ekuku for heaven's sake mina ndandingakaze ndilale kwanentombazana ngicela ukubuza wemihle kuka ngaphi mina nawe senza lento kukayi4
Okay, kukayi-4. Yes. And oku So kungangeka sonke lesikhathi lesikandi bungayithandi wena lento. Kanjani zobe nginxilile kalo andithi uthatha advantage wena undisezutyala uzokuhamba uyolala nami. Ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu masuqeda ukulala naye ubumnika imali wena. Understand? So andisafuni imali yakho ke wena ufuna uthando lakho. Usefuna wena ngqo manje. Ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho phaa kube ngathi wenzelana. Futhi eyona wesiphathe engayi-understand kakuhle yile nto ondibuka ingathi ubuka i-strange ingathi awundazi kodwa shudu wanxila wena. Yazi ukuthi angazi kumele ukuthi ngenze njani ke ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele singenze njani. Sithandane akho kanto okumele uyenze. Andisafuni imali yakho andisafuni intwa yakho ndifuna mina nawe sijola officially. Wemihla. Yes. Uyazi into engeke izenzeke le. Naloku ukuthi ungibizile la. Angazi ukuthi umuntu wami ngathini mase kuthiwa ubona lento le yenzakala nje manje. Ingcono ke yakho into yokuba mhlawumbe umuntu wakho uzo-understanda better. What about mina i-boyfriend ebeninayo after ndilale nawe ndayidampa? Ngoba beningasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo. Khona umuntu wacela ukuthi dampe i-boyfriend yakho? Besingazuba ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda. Shuthi lento eyayenzeka noBamntuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba? Yena welokho engishela nginqaba mina. Shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele ke sesibonana. Senibonana nobaba? Yebo, uBamntuli. Naqhamuka umntwana lo sena 9 years. Sena 9 years manje. Okay, mama. Bangelichaza udaba. Yazi ukumphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto kufuna ukuthi kulunge izinto ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela eqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula kodwa udadewethu usangidlala mengabethi wayengaqondile uyazi ungidlala phi na ngumngani wakhe uma kukuthi wayedinga usizo kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBamntuli kungabu yena ofonela uBamntuli phezukwa layo bhuti uthi uBamntuli bese kunesikhathi emshela wena bhuti nje lento uyibona kanjani njengomngani wayengekaza kwazi ukukhuluma nami angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana mina uzwa kahle mama. Yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge.